When you speak of scarce skills, people think maths and science. Sometimes it is not the case. When we speak scarce skills, we are talking about artisans. We are talking about exiting schools at grade 9 and going to the FET college or the nowadays called TVET colleges and do boiler making. We are talking 6-month courses like safety and security. Even myself, I can do that if age was allowing me. And go to ESCOM, Transnet, whatever industry that comes in your mind, and be an artisan for safety and security and get large sums of money. I wish schools could take heed of life orientation teachers seriously because they are the backbone of a viable and vibrant economy. If they can guide the learners well, I'm telling you, we would see a very massive change in the South African society. The socio-economic status of each and every individual that will be channeled by them will drastically improve. We should give up the fixed mindset that university education is something to die for. When I was young, yes, that was true. But now that I am old, things have changed and it is time to smell the coffee. To me, this quotation by Robert Greene sounds very sane, and it reads as follows. I open quotes. The future belongs to those who learn more skills and combine them in creative ways. I close quotes. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje sizodingida imibhalo yobuciko ebizwa ngokuthiwa Ubhuku Lwamanqe kanye nalona othi Kudela Owaziyo. Sithena imibuzo emide enkondlweni iyisithupha. Imibuzo emide enovelini iyisishiyagalombili. Imibuzo emide emdlalweni iyishumi-nanye, ingu-11. Le mibuzo emide, lezi zinkomba kanye nezimpawu zokuhlaziya ezitholakala emdlalweni nazo zihlelwe ngokwamazinga. Izinga lokuqala eliphansi linemibuzo emide, izinkomba, izimpawu zokuhlaziya ezine, yilezi ezilandelayo. Uphawu lokuhlaziya lokuqala, isakhiwo, yisakhiwana, ukuvezwa kwabalingiswa. Okwesibili, umsebenzi womlandi. Uphawu lwesithathu, yindikimba nomlayezo. Uphawu lwesine, ulwazi lwaphambilini, yisizinda, ubudlelwano babadlali nendikimba. Izinga eliphakathi nendawo nalo liqukethe izimpawu zokuhlaziya, imibuzo emide, izinkomba ezine ezilandelayo. Umumo womdlalo, umoya nethoni, yingwijikhwebu nesiphetho, yimiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Izinga eliphezulu liqukethe
Imibuzo emide, izinkomba noma izimpawu zokuhlaziya ezintathu. Ukuxhumana phakathi kwenkulumo-mpendulwano noma inkulumo kayedwana nesenzeko. Yisigameko noma isigigaba esifihlelwe umlingiswa othile. Nokulandelana kwezigameko. Izinkomba, imibuzo emide, izimpawu zokuhlaziya ziyathelelana. Isakhiwo nesakhiwana sithinta okuthathu, okuyisethulo, umzimba nesiphetho. Isethulo sithinta okuthathu. Okokuqala, umlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo. Lokho kukuvezwa kwabalingiswa. Emdlalweni othi Kudela Owaziyo, umdaluli memela ngummeleli yiqhawe ngumlingiswa osemqoka ovelele omkhulu obhekene nenkinga yephupho lesiphepho. Emdlalweni othi Ubhuku Lwamanqe, uphindisiwe mathonsi uyiqhawekazi, ummeleli, umlingisi osemqoka ovelele omkhulu ubhekene nenkinga yeshende lakhe elifuna ukuthi libuyele emuva ukuba bathandane. Siyabona-ke ukuthi isethulo sesakhiwo nesakhiwana siyakuthinta ukuvezwa kwabalingiswa. Okuchaza ukuthi izinkomba, izimpawu zokuhlaziya, imibuzo emide iyathelelana. Isethulo sesakhiwo nesakhiwana sethula isizinda. Embhalweni wobuciko othi Kudela Owaziyo, sithola ukuthi indawo iselokishini lakwaChephisi. Isikhathi esamanje kukhulunywa ngezinombolo, ovulandi, izihlalo. Isimo senhlalo asisihle ngoba umbhali uthi umdaluli wayeqhatha umunyu. Embhalweni wobuciko othi Ubhuku Lwamanqe, indawo kusebhange iforamu. Isikhathi esamanje sekunamahhovisi, kunamabhange, kunezingcingo. Isimo senhlalo asisihle ngoba umbhali usebenzisa amagama athi umoya uthi ukuphakaphakama, amanye athi ebabaza, amanye athi engapholisi maseko. Lawo magama afakwe kubakaki ngoba ethula isimo senhlalo. Mfundi nawe mlingani wami, thatha umbhalo wakho wobuciko othi Ubhuku Lwamanqe uvule ekhasini lesishiyagalolunye. Uyawabona yini lawo magama afakwe kubakaki, amanye abhalwe ngefonti ehlukile? Lawo magama siwabiza ngokuthi yimiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Mlingani wami nawe mfundi, wena ofundisa umbhalo wobuciko othi Kudela Owaziyo, vula ekhasini le-13 ubone amagama afakwe kubakaki aphinde abhalwa ngefonti ehlukile. Lawo magama siphinde siwabize ngokuthi ayimiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Okuchaza ukuthi isethulo sesakhiwo nesakhiwana siyathelelana nesizinda, siphinde sithelelane nemiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Isethulo sethula nesisusa sodweshu. Lapha sikhuluma ngombuzo omude, ngenkomba, ngophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa udweshu. Umzimba wesakhiwo wethula okuthathu. Wethula ukubhebhetheka kodweshu, isiqakaqaka, mhlawumbe novuthondaba. Okubili kwalokhu ukubhebhetheka kodweshu kanye nesixakaxaka
kuthinta udweshu lwangaphakathi nodweshu lwangaphandle. Ngicabanga ukuthi singadlulela phambili. Umsebenzi womlandi. Lolu phawu lokuhlaziya luveza ukuthi umlandi unemisebenzi eyisihlanu. Umsebenzi wokuqala ukulandisa. Lapha sisuke sixoxa ngesakhiwo somdlalo kafuphi. Ngicela ukugcina lapha. Uma ngabe ufuna ukwazi kabanzi ngomsebenzi womlandi, akhona amanye amavidiyo aqoshiwe. Ungaya kuwona kuyo yona le channel. Umsebenzi womlandi wesibili ilona othi umlandi usixhumanisa nabalingiswa. Lokho ukuvezwa kwabalingiswa. Umsebenzi womlandi wesithathu uthi umlandi uyangenelela. Umlandi ungenelela ngezindlela ezimbili. Eyokuqala, uma ngabe esebenzise amagama abhalwe ngefonti engumalutsheki kanye namagama abhalwe kubakaki. Amagama abhalwe ngefonti ehlukile aphinde afakwa kubakaki siwabiza ngokuthi ayimiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Okusho ukuthi lo msebenzi womlandi othi umlandi uyangenelela uyathelelana kanye nombuzo omude inkomba uphawu lokuhlaziya oluthi imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Umsebenzi wesine, umlandi wethula amaqiniso. Indaba yakhe siyayikholwa ngoba ixoxwa nguye. Lo msebenzi womlandi lona uyathelelana nombuzo omude inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yindikimba nomlayezo. Embhalweni wobuciko othi Kudela Owaziyo, umlandi usethulela amaqiniso athi uma ngabe umuntu wesilisa elahlekelwe ngumsebenzi uyaye abe nolaka. Okubuhlungu ukuthi uzophakamisa isandla esiphakamisela abantu abangenacala njengomndeni wakhe umdaluli okungumamlanduli kanye nezingane zabo olondiwe. NoChivenga naye wagcina esephakamiselwa isandla, wagcine futhi esethakathwa. Lokhu kweyamene nendikimba yalombhalo wociko emayelana nodlame lwasekhaya nolwasemphakathini. Embhalweni wobuciko othi Ubhuku Lwamanqe, umbhali usethulela amaqiniso athi uthando lwemali lunomthelela omubi uphindisiwe uqegelwa yisimilo. Futhi akanawo unembeza. Uthandana nonkululeko ebe eshadile. Unengane okungeyona ekathamsanqa okuyingane kaNkululeko. Yena nonkululeko banezimfihlo zabo ezithile. Lokho kweyamene nendikimba yokungathembeki. Umsebenzi womlandi wesihlanu. Umlandi uyayiqondisa indaba yakhe. Lapha sibheka inani labadlali. Angithi emidlalweni abadlali ngabalingiswa. Nalapha sisathinta ukuvezwa kwabalingiswa. Angisho ukuvezwa kwabalingiswa kuthinta izinhlobo zabalingiswa. Kunabalingiswa ababalulekile. Kuphinde kube nabalingiswa abangabalulekile. Abalingiswa abancane. Labo esithi abayikhulisi indaba. Emidlalweni othi Ubhuku Lwamanqe, uNkululeko uyimbangi. Ungumlingiswa obalulekile.
Emdlalweni othi Kudela Owaziyo, umpepezeli ungumlingiswa obalulekile, upepezelisa ingxabano phakathi kukaChivenga nommeleli umlingiswa osemqoka obalulekile iqhawe. Kulo mdlalo sithola abadlali abayi12 okuchaza ukuthi uma umlandi eyiqondisa le ndaba yakhe ingayimfushane, ingadlaleka enkundleni yokudlalela. Phindele emuva nje kancane emdlalweni othi Ubhuku Lwamanqe sithola abadlali abayi11. Ukuqondisa enkundleni yokudlalela kungalula, indaba yethu ayiyinde. Singedlula sikhulume ngendikimba nomlayezo. Indikimba umongo nengqikithi eveza amaqiniso okubalulekile nomsuka wentethile. Umlayezo yilokho okuhloswe ngumbhali. Kungayisifundo. Kungayilokho umbhali aqonde ukusiqwashisa asixwayise kukho. Ababhali bavamise ukuthi bakwethule lokhu ngezimo zokukhuluma. Ikhiwane elihle ligcwala izimpethu. Lokhu kungawumlayezo odluliswa umbhalo wobuciko othi Ubhuku Lwamanqe, ngokusivezela amaqiniso okungathembeki kukaphindisiwe. Ayikho impunga yehlathi. Lokhu kungawumyalezo odluliswa umbhalo wobuciko othi Kudela Owaziyo, ukusiqwashisa ekutheni iqiniso elithinta udlame lwasekhaya nolwasemphakathini lunganezithelo ezingezinhle ezingaholela ekuboshweni nasekuguleni kwemindeni ngokomphefumulo. Yingakho nje sesibona umndeni wakwaMemela uvakashelwa ngabavela kumnyango wezenhlalakahle. Okulandela lapho ulwazi lwaphambilini. Ulwazi lwaphambilini luyathelelana kanye nenkomba umbuzo omude uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukuvezwa kwabalingiswa. Ulwazi lwaphambilini lusethulela umlando ngomlingiswa osemqoka ngommeleli, ngeqhawe kumbe iqhawekazi. Embhalweni wobuciko othi Ubhuku Lwamanqe kunesigameko sokufihlwa kwezingane ezimbili, uNokwethemba noThemba lakhe, befihlwa nguphindisiwe efihlela uThamsanqa ukuthi yena unezingane ezimbili azithola phambilini ngaphambi kokuthi bashade. Leso sigameko leso siveza ingemuva likaphindisiwe, siwulwazi lwaphambilini. Senza ukuba siqonde thina singabafundi ukuthi ukufihlwa kukaZiphozonke efihlelwa uThamsanqa ukuthi akuyona ingane yakhe kodwa ingane kaNkululeko, akuyona into eqala ukwenzeka. Uphindisiwe vele uyakwazi ukugqiba afihle izinto ezithize. Kulo mbhalo wobuciko othi Kudela Owaziyo lukhona ulwazi lwaphambilini. Khumbula mfundi, khumbula thisha, ulwazi lwaphambilini luthinta ingemuva lomlingiswa osemqoka noma luveza umlando ngomlingiswa osemqoka. Okwesibili, ulwazi lwaphambilini luveza lwethule umlando ngombhali. Embhalweni wobuciko othi Kudela Owaziyo lukhona ulwazi lwaphambilini, kodwa
lona alwethuli umlando ngomlingiswa osemqoka, aluvezi ingemuva lomlingiswa osemqoka, kodwa ulwazi lwaphambilini kulombhalo wobuciko luveza umlando ngombhali. Yileso sizathu esenza ukuthi ngicabanga ukuthi kunganzima ukuthi ulwazi lwaphambilini lubuzwe njengombuzo omude, ngoba lusetshenziswe ngezindlela ezingefani emibhalweni yobuciko esetshenziswayo kuleli banga. Ngicela ukugcizelela, lokhu kungumbono wami, angisethi iphepha lesibili. Ake siqhubeke-ke. Sithe lenkomba lombuzo omude lophawu lokuhlaziya lifundeka ngalolu hlobo: ulwazi lwaphambilini, yisizinda, ubudlelwano phakathi kwabadlali nendikimba. Siyasazi sonke isizinda sethula okuthathu: indawo, isimo senhlalo kanye nesikhathi. Sizondlula lapho. Ake sibhekeni ubudlelwano phakathi kwabadlali nendikimba. Okubalulekile la ukuthi kufanele sazi ukuthi indikimba iyohlale ihambisana njalo nommeleli. Uma sithi indikimba kulombhalo wobuciko othi Ubhuku Lwamanqe, ukungathembeki. Ubani ongathembekile lapho? Ummeleli wethu phela, iqhawekazi, uphindisiwe mathonsi. Embhalweni wobuciko othi Kudela Owaziyo, indikimba yethu udlame lwasekhaya nolwasemphakathini. Ubani umphehli walolo chukulolo? Ummeleli wethu, umdaluli memela. Ngakho-ke, uma lenkomba ithi ubudlelwano phakathi kwabadlali nendikimba iqinisile, vele indikimba ihambisana okokuqala nomdlali osemqoka, ummeleli, iqhawe noma iqhawekazi, umlingiso ovelele, umlingiso omkhulu. Bese sithi zikhona nezinye izindikimba, bese sixoxa ngazo, ngoba la kuthiwa ubudlelwano phakathi kwabadlali. Kusho ukuthi akuyena yedwa umdlali osemqoka, kodwa-ke bakhona nabanye esingabayamanisa naleyo ndikimba enkulu nezinye izindikimba ezincane. Sesiqedile-ke ngezinga eliphansi, sesizothatha izinga eliphakathi nendawo, umumo womdlalo. La sikhuluma ngesakhiwo nesakhiwana, sikhuluma ngesethulo, umzimba nesiphetho. Sikhuluma ngendaba kusukela ekuqaleni iye phakathi nendawo ize ifike emaphethelweni. Sikhuluma ngezihlokwana ezincane, ngomlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo, isizinda nesisusa sodweshu, ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka, ukujeqeza emuva, ukubikezela, uvuthondaba, isiphetho, esingawuphola vuthondaba, esingawuvuthondaba, esingayingwijikhwebu, umoya nethoni. Umoya yisimo abalingiswa abakusona. Ngakho-ke umoya emdlalweni ufananse nesimo senhlalo. Isimo senhlalo yingxenye phela yesizinda. Ithoni yindlela inkulumo ebekeka ngayo. Le nkulumo leyo ingaqukatha imizwa ethile. Kodwa-ke ungakhohlwa, sagcine sithe there is a thin fine line of demarcation between the mood and the tone. Ngoba singasho ukuthi lo moya lo
owokukhathazeka. Siphinde sithi ithoni ngeyokukhathazeka. Ngicela ukuyishiya lapho. Sizodlulela phambili. Sizokhuluma ngengwijikhwebu nesiphetho. Akekho ongazi. Isiphetho yingxenye yesakhiwo kanye nesakhiwana. Ngubani ongathi akazi ukuthi emidlalweni ingwijikhwebu itholakala esiphethweni kuphela, kanti enovelini ingwijikhwebu ingatholakala kusukela esahlukweni sokuqala kuze kuyofika esahlukweni sokugcina. Sizothatha imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Ngabomu nje ngizophinda. Imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela ngamagama abhalwe ngefonti ehlukile, amagama abizwa ngokuthiwa noma ifonti ebizwa ngokuthiwa ingumalutsheki, namagama abhalwe kubakaki. Kodwa uma ngabe sesiphendula umbuzo sithi imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela isethulela okuthathu: yethula indawo, isikhathi nesimo senhlalo. Ngakho-ke imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela iyathelelana nesizinda. Ungaya nanoma kuliphi ikhasi embhalweni wakho wobuciko. Lapho kuqalisa khona kungayinkundla yokuqala, inkundla yesibili, nalapho kuqalisa khona isigcawu ngasinye. Okuchaza ukuthi inkundla kanye nesigcawu ngasinye siqalisa ngemiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Ukuxhumana phakathi kwenkulumo mpendulwano noma kwenkulumo kayedwana nesenzeko. Okubalulekile ngalombuzo omude is to understand the science behind this long question, which is lapha sibheka ukuthi abadlali ababili noma abathathu noma abane bayavumelana. Uma bevumelana sithi bayaxhumana. Uma bengavumelani sithi bayaxhumana. Bese sibuka ukuthi le end product, lento abavumelene ngayo, iyini. Bese siyibiza ngokuthi iyisenzeko. It is an action that will be taken after the discussion. Uma kungumlingiswa oyedwa, naye phela angithi sizobona imicabango yakhe. Le micabango yakhe will culminate into a particular action. That action is called isenzeko. Ake siboneke, lo mbuzo omude lo uyaxhumana nodweshu. Uma ngabe abadlali ababili noma bathathu bexoxa bengavumelani, yize sithi ukuxhumana, kodwa bengavumelani, benqubuzana, bengaboni ngasolinye, sithi udweshu lwangaphandle. Uma ngabe umlingiswa oyedwa ekhuluma yedwa, lokho yinkulumo kayedwana, ezikhulumela yedwa nje, kodwa enqubuzana nemicabango yakhe, sithi lolo udweshu lwangaphakathi. Bese-ke sizobona lokho azokwenza, lokho abekade ecabanga eyedwa. Uma esekwenza lokho sithi isenzeko. Uma kungabadlali ababili noma abathathu sebekwenza lokho sithi isenzeko. Again, isenzeko is an action that is taken after a discussion.
Ungakhohlwa thisha, ungakhohlwa mfundi ukuthi uxhumana phakathi kwenkulumo mpendulwano noma kwenkulumo kayedwana nesenzeko kusezingeni eliphezulu. Ilapho liqalisa khona. Sithe mithatha imibuzo etholakala lapho. Ake sidlulele-ke kowesibili otholakala ngaphansi kwalezinga. Isigigaba noma isigameko esifihlelwe umlingiswa othile. Mlingano wami nawe mfundi, yini kanti isigameko? Isigameko incwadi kusukela ekuqaleni iziye ekugcineni. Isigameko isakhiwo nesakhiwana. Ila iqala khona. Masithi umlingiswa semqoka unenkinga abhekene nayo. Le nkinga leyo uqala kwesigameko. Kodwa-ke manje uma ngabe isigameko sesisibiza-ke manje ngesigigaba sesichaza ukuthini? Sesichaza ukuthi ezinye izigameko ezingasethusi asixoxi ngazo la, sixoxa ngalezo kuphela ezishaqisa umzimba ezethusayo. Sixoxa ngalezo ezibangela abadlali amahloni, lezo abangafuni ukuthi zaziwe, lezo abazifihlayo, lezo abazigqibayo, lezo abahlephe kwazo. Embhalweni obuciko othi Ubhuku Lwamanqe, yiziphi izinto uphindisiwe ahlezi phezu kwazo? Lezo izigigaba ezifihlelwe uthamsanqa, yizigigaba ezifihlelwe abakwamathonsi. Embhalweni wobuciko othi Kudela Owaziyo, yiziphi izigigaba ezifihlelwe uChivenga? Lezo zigigaba lezo ziphendula lo mbuzo omude. Ukulandelana kwezigameko. Lona ngumbuzo omude okhuluma ngesakhiwo nesakhiwana. Okhuluma ngendaba kusukela ekuqaleni uze uyofika ekugcineni. Kodwa-ke manje ungasabhali ukuthi yisethulo lesi. Umzimba lona yisiphetho lesi. Ungasabhali ukuthi lesethulo sinomlingiswa osemqoka, sinesisusa sodweshu, sinesizinda. Ukhiphe lezo hlokwana lezi. Ingaki sekugcineni, ingako kuthiwa lokulandelana kwezigameko ungena ngaphansi kwezinga elilikhuni, ngoba phela lapho sekufanele ukhombise ukuthi uyakwazi ukucabanga. Sibone undlala usixoxela le ndaba ngaphandle kwalezi ayihlokwana, ngaphandle kokubhala ukuthi ukubhebhetheka kodweshu, lokhu kuyisixakaxaka, lokhu kukujeqeza emuva, kukubikezela, lesi yisiphetho. Kodwa-ke ube uxoxa yona le ndaba. Engibeke ukulandelana kwezigameko ngendlela elula. Ukulandelana kwezigameko kusho mina kufana nesakhiwo. Awuzukubhala lokho phansi. Angithi ngiyachazela nje. Kodwa-ke ungahlukanisi kathathu. Ungathi kunesethulo, umzimba nesiphetho. Ungathi isethulo sithinta okuthathu. Ungathi umzimba uthinta okuthathu. Uxoxe nje kodwa kube kulandelana ngononina. Ngicela ukuyibeka lapho. Ngiyethemba kuzwakele. Ngiyabonga, niyathandwa. Ungakhohlwa ukusubscribe. Sine-channel ethi isiZulu Grade 12 Intervention. Enye ithi isiZulu The Curriculum Breakdown. Enye ithi isiZulu File The Chat Room.